Sanibona bafethu igama lami nguSanele aka uDonsa Wenkabi bafethu sibuyile with another video. This is the second video yale content le. Namhlanje senza i-monthly state performance for the big three. I-big three obani Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns and Orlando Pirates. So siyaye sisho ukuthi baperforme kanjani inyanga nenyanga. Sayenza last month uJanuary sesizokwenza February manje. Siphuzile ukuyenza le namhlanje i7 March. So senza i-February monthly state performance for the big three. Okay, before singene ku-video soqala ukuthi sithande sibonge kumdali sibonge nanethuba bafethu lokuma phambi kwenu sinithulele na umbiko. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ngicela uku-introduce uSibude Libuda, uSibude wamajuku. Sibude hamba kanjani? Shopho kanjani mfethu? Ugrand? Hayi mnandi kanjani? Uphethe incwadi zakho already? Yeah, hayi ngiphethe kufanele ngikusho. Oh, okay. Yeah. Bafethu, please don't forget to follow us on YouTube at Starting 11 XI. Starting 11 wamagama wenamba 11 then bese kuba XI. So Starting 11. So bafethu njengoba sengishilo ukuthi senza i-monthly stats performance ya February. Yeah. But before singene kuyona Sibude Libuda, cela mfethu ukuthi sithashe mfethu izinto ezitrendayo eziwu-2 ama-topic atrendayo. So bafethu ama-topic atrendayo Orbit College ne-Mamelodi Sundowns. So they are not trending for good reasons. Yeah, ne. Omunye wabo. Okay, so Orbit College bafethu izodlala nge-10. Yeah. Izodlala nge-10 this month March. Ne. So irefusile ukuthi isondeze ilokhunje game yayo idlale before Monday. So Monday i9. Yeah. So iOrbit College igcina ukudlala nini nge3. Ngolwesibili, yeah. Siyadlala neTest Galaxy win. So iMamelodi Sundowns izodlala neOrbit College nge10. Nge13 idlale iCAF. So manje sithina that is not fair. Unibona kanjani lento beOrbit College? Oqala nje iunumber 15. Yeah. Ayifuna ukupostpone ama-current champions e-league uma yethi reschedule umdlalo izokwazi ukuyodlala kwi-CAF. Yabo ayikwazi ukudlala kwi-CAF ukuthi kunjani njengoba inqaba ukureschedule. Yabo so njengoba iMamelodi Sundowns idlala kwi-CAF, what if iyayiwina i-CAF this season mhlambe iyiwine na next season bese yethu CAF uvula iSports 5 for ama team ase South Africa ukuthi angaparticipate abe5 kwi-CAF, of which maybe 5 kusasa ayazi ukuthi yona iyongena in-chief kwi-CAF noma ukuthi cha ikwazi ukuthi uma ngabe idlalela fanele ahlehla amalokhujana ama-games ahome cause abantu bale kwi-CAF angeke bahlehlisa imidlalo ye-CAF due to i-league cause i-CAF iyona cup enkulu, iyona phambili. Yabo noma ngathiwa iyona edlalayo lapha kwi-CAF bese sokusho lokuthi no iOrbit College bekufanele uhlehlise umdlalo wayo ngoba idlala kwi-CAF, asikhethe bala lamuntu. Uyazi indaba yeOrbit College number 15 manje kuphethwe indaba ku-relegation zone. Ukuthi abantu abayiphethe iOrbit College khona la hamba khona kungabi right. Yabo khona la hamba befathuza. Bafathuza udirector nani beOrbit College. You know why ngithi bayafathuza? I think bacasukela ukuthi Sundowns ithenga uSaleng from iOrbit College kodwa bayithenge from iPirates. iPirates sithi ayisimdayisile wayekuyiloni wayekuyiloni kwiOrbit College. Indaba ke pho bathi iPirates sicela nisidayisele uSaleng siyamfuna siyamthanda bema-afford ngeba uSaleng ngeze funa ukudlalela i-team encane. And enye into babe ucoach lokhunye iOrbit College wamgxeka uSaleng wathi uSaleng uyabheda sidlala kangcono mengekho uSaleng. Wamusho ukuthi ayisaleng akekho right nani. Kumanje kusho phela iyona iprotest leyo.
ngeke uzungitshele i-Orbit College yazi ukuthi ngeke iziwina mancane amathuba ukuthi iwine against iMamelodi Sundowns. Kahle ijaha isibhaxa. I-delay isibhaxo angazi noma ifuna ukuthi i-Sundowns ifake uTeam B khona bezoba nama-chance okuwina. Because i-rest team A ngoba uzodlala i-CAF. Which is into ebhedayo le. Because even uTeam C weMamelodi Sundowns i-Orbit College ngeke izimatch. When it's come to league ngangitshela ngala ma-cup lawo i-Sundowns enginendaba nayo. Assuming ayinendaba nayo. So Orbit College ayihloniphi mina ngayithatha njengokuthi uhloniphi. Yabona bathi sibuda ngeke sithi sifika la. Thina singomafika izolo la kulokhonje kwi-analyzing. Ngeke uzusibone sesidelela uJunior Khanya sesidelela ubasi because obhuti abadala. So if wena uyi-sporting director ehlaniphile se-Orbit College uyahamba uyokobhuti abadala ngisho ukuthi ubanika ama-points uyahamba eMamelodi because ubanika because noma kuthiwa bizibhukhile ihotel ilokhonje Orbit College i-Sundowns bizoyirefunda leyo nto leyo. Angithi yabona. Uyosho ukuthi ayibophuta abadala sanibona uye wena ngoba ngokuthi uhlaniphile uyabagoqa. Owazi noma bazokunika ama-players yini noma bazokwenzelani. I-sportsmanship usho ukuthi ayisanibona ngixakekile la. Yabo masingayehlehlisa le game mhlawumbe ungawakhave nama-cost ethu kanje. Angithi iyenzeka leyo nto leyo ngiyakwazi ukukhuluma. Simple. Yabo. Or bengagcina if you survive mhlawumbe next season uthi hayibo phela bese sakubhekelela awusinike nabo abadlali abawu2 baningi abadlali beSundowns abangekho active abangadlali abangaba loner kwi-Orbit College ibasize manje niya ngokubhayiza nizintwane niyathithiza yabo umuntu omdala uyamhlonipha ayine yabo uthi bhuti omdala kanti kodwa manje mazowenza nje iSundowns zokuhlaba ngofonile kungabi indaba zalutho phela uphapha yabo ngoba ngeke izinisize leyo nto leyo iSundowns is not willing to let go we-league niya understand lokho yabo manje niyabhayiza okay enye into unfair treatment uMamelodi Sundowns bafethu thina ngesithule kwenzeka something unjust komunye umuntu besithi ku right kona ngeke. So bafethu iSundowns is the most active team in PSL. Njengamanje nje sebedlale 12 games ngoba nje ivula nje ilokhonje unyaka. And they will play 4 in 13 days. That means sebezodlala 16 games in 9 weeks. Yabo. But last year khona i-team esesowethu enkulu. Eyayisalele ngemuva kwi-league. Ama games. Yagcina extend league. Cause kwakuthiwa idlala i-CAF. Kodwa abanye ababedlala i-CAF nani kumele belokhunje. uPSL akangeni. Abangeni. And lama complaints angena since uPitso. Rulani was nobody cares. Ukuthi kudlalwa ama back to back games. iSundowns kumele iqine ngama games. Singayitholi isikhathi sokuthi si-rest i-team kodwa i-representa i-PSL wonke ama-team asemzansi ku-CAF. If kune-0 participation ku-CAF lama sport akhona ku-CAF ukuthi ama-team ase-South Africa ngaba wekho if ayikho i-team e-active ku-CAF. Ukuwina kwe-Pirates angazi kwavula ama-sport amangaki but ukungena kweMamelodi Sundowns saba khona i-sport. No singayikhohlisi njengoba iSundowns iperforma kahle ku-CAF sibenefita sonke yabo sibenefita sonke. So iMamelodi Sundowns mayiwina idlala kahle ku-CAF ama-rating e-league eBetway ayanyuka. Yabo ayanyuka nje so iSundowns mayidlala uCAF sibenefita sonke. Mayidlala uClub World Cup uFIFA uyayirecognize yabo sifuna ukuthi uPSL ube ku number 1 kuma ratings aka-CAF eAfrica. So makuzokuba kanjena okay akuhambe kuyoba unumber 15 ke odlala iCAF substitute sibone ukuthi uzofika phi phakamisa sifuna i-team ezophakamisa ileague yasemzansi iye ku number 1 because labantu abango number 1 number 2
siyabahlula even nange Shelete. Ngiyakuzungitshela iEgypt sayikhuluma lento. Yeah. iEgypt number 1 kodwa ileague yabo iu500,000 thina siwu20 million. Lawo bantu sibahlula ngabalini 40 times. Yeah. Ukusho Sundowns fanele idlale inikwe isikhathi nokuthi sibe number 1. Yeah. And futhi ngama facilities sibahlula bonke. Yabona. Yabo. PSL is the richest league in Africa. So manje siphi isidingo sokuthi singabu number 1? Orbit College. Orbit College. No PSL. Yabo. iRoyal AM izibe nenkinga last year. Imamelodi Sundowns esiwadlalile ama games ayo ayishaya. Collect ama points. Yaba phezulu. Kwasho ukuthi khona abanye abangakadlali kwathiwa kuzokhanselwa. Leyo nto iyabenefitisa abantu. Sikhansela ama points, sikhansela ama games. Iskandal ya Samamkhize. Benefits Orlando Pirates. Iteam edlale naye ngesikhathi sineyinkinga. Yaphucwa ama points, iteam yaphucwa ama goals. Yaphucwa nama goal. Yes, ama goal kwaba nil void. Yeah. Kwa benefit number 2. Wa benefit number 2. But ke wina kunjalo le. But ke abafethu singabisalula kakhulu. Ake singeneke bafethu kuyilokhunje kwi monthly state ya February. So soqala ngerecap bafethu ukuthi ngo January benze ba perform kanjani. So iKaizer Chiefs bafethu yadlala 3 games. 2 ama games eBetway, 1 kwiCAF. Yawina wonke lawo ama games. Yeah. So i-winning rate iKaizer Chiefs yabo 100%. January bafethu yonke into eyidlala yayiwina. Yeah. Ayilishonisa lena le Kaizer Chiefs bafethu. Then iMamelodi Sundowns yadlala ama games of 4. Yawina 2, draw 1, yaluza 1. So kuBetway yawina 2. KuCAF yawina 1, ya draw. Ya draw 1, yaluza 1. So winning rate yabo 58%. Yeah. Then Orlando Pirates bafethu yadlala only 2 games. 2 games. uJanuary umuntu kangaka. Adlala 2 games. 1 win, 1 draw. Winning rate 67%. Yeah. Then bafethu sisiyangena manje sesingena kwi current February usibule libuzo sithatha sibeke ukuthi iKaizer Chiefs February stats yenza kanjani. Yeah, February bafethu performance yeKaizer Chiefs 6 games in total. Yabo. Showcase. Ama wins ay2. Mana ayisekucup lapha, ayisekuCAF lapha. Yeah, uCAF. Ayisaqhakele phezulu lapha kuCAF. Yeah, February. February yayidlala ama games. Okay, wozana. Nathi kuningi February. So total games February ay6. Then kulo 6. 6. Yeah. Ayidlalile bo impofana. Yeah. Yeah, kulo 6 2 wins. Yeah. 2 wins. 2 wins. 4 draws. Maluza u4. Ha. Ama draws awu0 ayidrawang. Yabo. Yes. So kulo 6 games kunawe Nedbank akhona. Yeah, iNedbank iyodwa iNedbank bese kuba eyesibili eCAF enye igame. Yeah. Futhi kuBetway idlala ama lokhunja u4. Yeah, ama games eBetway ay4. Awekho 3. Ama games eCAF ay2. Yes, ama games eCAF ay2. eNedbank iyodwa. Then our league ay3. That total awu6. Yes. Okay. So siqale ngeNedbank nje sisheshe silokhunje. iNedbank isikhathi beyidefender. Idlala beyidefema. Bayidefema ngoba kwaba u2-1 score. Bedlala neStellenbosch nge4 February. Ngikhumbula igoli lesibili kora uDavin Titus. Yeah. Ele Chiefs laba lodwa nje. Yeah. Then iSteelers sabashaya kwiNedbank baphuma. Okay. Yabo. Yeah, ama shots akhona kwaba ama shots ay10. Showcase. Yeah, abayi3 on target. Kwaba negoli elilodwa. Yeah, kwaba negoli elilodwa. Futhi conversion rate yabo u33%. Yeah. Hayi bazama. Elokuqala lasha uJabba. Yeah. Steelers. Yeah, then lesibili uTitus. Yeah. Lena kwaba uSilver, Chiefs.
Yeah. Okay, Nedbank is done. Sekuphelile Nedbank. Yeah, kusingene Yeah. ku CAF. CAF umdlalo wokuqala ngqa wayo wawe nge-1 February Bewuvula. nezesco Awu madoda. yabo bayitinyela ngo-1-0 angazi noma kuyisiko enikora igoli eliyi-1 Basho bathi hayi sigudla ngo-1-0 thina. yabo 1-0 3 points. ya kwabhala ulilepo ya ama-shot ayi-10 on target ayi-4 Should the 25% yeah, conversion rate. ama-shot on target mayi-4 yeah 25% conviction yeah done ngelokhujana ngezesco olandelayo waba ngeyi-14 ngevalentine February another defeat yeah izamalek yabaqunyela ngo-2 goals uBezera no-Abdella babhala ngale kwabhala ulilepo But before i-14 angithi yadlala nge-8 nge-Almazar. yeah Okay, siqhubeke. yeah then Ngiyakhumbula ibedlala nezamalek. Khona umjito wakora lapha second goal wazokhumula i-shirt. Wathiwa da Brazilian. Ngasho ngathi ezinye asithingi. Yeah, kodwa sikho lapha. Yeah. Then yelabo la kora ulilepo lapho. Showcase. Yeah, ama-shots aba ayi-5. Then on target abayi-2. Okay, shoot the 50%. That means 20%. 50% conversion rate. Yeah, 50% conversion rate. Yes. Yeah. Then umdlalo futhi we-CAF i-Chiefs idlala ne-Almasar kwakuyi-8 yeah. Yawina ngo-2 goals. Yeah, kwabhala u-Aiden Cabanga McCarthy. basemabhida. Yeah, i-home win. Yes. Bhala Aiden McCarthy kwabhala no Silva. Yes. Yabo. Yeah, then ama-shots akhona abayi-12. Yeah. Then on target abayi-5. Okay. Yeah. Shuthi conversion rate kwaba 66%. Babedlala babesebenza. Yeah, bazampela babesebenza. Yeah. Then sesiqedile nge-CAF. Yeah. Confederations. Yes. Asithi CAF nje singabanga inkulumo. Babedlala iCAF. Then nge-28 ngicela lo usheshise lo nawe 28. Kaizer Chiefs versus Pirates kanjalo. Yeah. Kaizer Chiefs versus Pirates umdlalo wadlala FNB then kanjalo. Kaizer Chiefs versus Pirates kwabhala uApollos uTito noMahopa. Okay. Right. Abawina. Abawina ama-shot ayi-8 on target ayi-3 0% conversion rate. Ngisheshise right? Yeah. Sidlule leyo masinya. Okay. Then ama clean sheet time mangaki? Clean sheet yabayodwa ngesikhathi beshaya izesco. Ngisheshisa kahle. Yeah, ayingasheshisa phela sisedlulele ya game. Okay. Yeah. I-clean sheet yabayodwa. Yeah. Inyanga yonke. Yes. Ama game ina u6. Yeah. Okay, how many goals scored? How many goals conceded? Goal scored ayi-6. Yeah, abawa consider 1-0. Out 10. Yeah. Okay, so i-performance yango February ithini? Performance yango February for Kaizer Chiefs in total. Yeah. 4 ama-lose. That Okay. means 33%. But dropile from 100 to 33%. Yes. Yeah. 67%. 67%. Uyephi? Ulo 67% wathola iPirates. Okay, so from 100% in January bafethu i-performance eKaizer Chiefs to 33% in February. Yeah. That is not acceptable. Phela iKaizer Chiefs is a big team. Awukwazi ukudropa kanje. At least iba lapha ko-80 or 75 or 50. Kunjalo kungatheni. I know. Okay. Mina uthi ngishaya iMamelodi Sundowns bafethu then usibuda sezoyivala ngeOrlando Pirates. Okay bafethu mina sengizoshaya iMamelodi Sundowns performance. Ukuthi performe kanjani kuFebruary 2026. Siyabonga sibuda ngokushaya iKaizer Chiefs then ngizoshaya iMamelodi Sundowns then bese uvala ngeOrlando Pirates. Yeah. Okay bafethu Orlando Pirates. Okay bafethu iMamelodi Sundowns idlala ama games awu6. Yawina awu4. Ya draw eyodwa, ya lose eyodwa. Isho mfana. So idlale kanjalo ke ngoFebruary. So nge4 February edlala neGomora. So kwakuyilokho nje. Gomora. Edlala iNedbank. Yawina ngo2-1 home win esekhaya. Yeah. Yayiminca nje intwana
kwaba ushalulile 41 minutes base babuye ba equalizer bafana umphomo yakhe ngo45 ngiyakhumbula iya draw iyathi ya half time kwaba 1-1 wabuya uMurena ngo60 washaya igoli then it was done 24 shots 8 on target 2 goals so i-conversion rate lapho yaba 25%. So it was not good to considering udlala nabantu abasehlathini. Okay, then nge-80 yayidlala iCAF yayidlala neLupopo away kodwa engekho ke Lumbumbashi la iPirates la yasikhona iPirates iyazi kahle ukuthi Lumbumbashi kwenza kanjani ayingekho yadlala idraw ya 1-1 so uMoyila wavula nje inet ngo19 minutes then wabuya Adams ngiyakhumbula kwakuyikhona wayiheader wa 55 minutes then shots on target 14 shots 14 3 on target i-conversion rate about 33% badlala considering it's CAF and they are away. Then 14 February it was a big match. MC Alger ya Roland Mokoena versus Mamelodi Sundowns ya Khadoso. Mfandoso lwa. Ngicabanga ukuthi la khona abalandeli abaningi beOrlando Pirates baphinde bamthanda futhi. Yabo bafike bamthanda bamzonda bamthanda futhi bayamthanda manje. Yabo ayewayibhaqabula ngo2-0. Hayi wayengadlali nayo. Yabo watshengisa ukuthi CAF phela le because if why draw noma ilose leyo game way out ku CAF. So Leon nje ngo6 minutes wabapunisha wababuya second half ngo63 minutes wabapunisha. Yabo ama shots ayi11 on target ayi4. Then i-conversion rate 50%. Best conversion rate. Iyona le lihle sikhuluma ngayo. Ukuze musana ukushaya ama shots awu26 nikore goal elilodwa. Yabo. Niyamosha man. Musana kumosha. Then nge18 yadlala neOrlando Pirates 18 February away yadlala neOrlando Pirates. Angazi noma leyo ngisheshise noma ngisho kahle. Isheshise. Okay, Orlando Pirates kwaba uLeon 37-41 then wabuya uTito Masingwayo 47. Shots 8 on targets 4 conversion rate 50%. Then kwaphela ngotswayi. Yeah, then 21 February yadlala iNedbank. Yadlala neTS Galaxy. TS Galaxy babhabhadisa ngo2-0 kwangabantu abazalutho. Siphamandla Ngwenya 19 minutes then kwase kuba uJunior Zindonga ngepenalty. Kwaba 33 minutes kwaphela ngotswayi. Yabo bakhalayo bahlekayo. Yadliwa uMamelodi Sundowns. Then yasidlala nge24 idlala namaZulu yayise Moses Mabhidi. Ngiyakhumbula. Yes, yawina ngo1-0. Kwawu Alend. Late second half. Yes. Ama shots ayu29 on target ayu6 conversion rate ayu17%. It was poor but into ayibalekile kwaku3 point. Then i-performance of Mamelodi Sundowns they got 13 points over 18 points. So bekufanele bethole 18 points bona bese 13. That is 72% performance enyangeni ka February. So they went from January 58 to 72. Ingane ezimlalelayo uthisha mayifundisa. Yes. Ziya improve improvile. So bakora amagoli awu8 ba consider 5 ama clean sheets awu2. So iMamelodi Sundowns improve kakhulu. From 58 to 72%. Then isibuka ngicela mfethu ushaye iMamelodi Sundowns iOrlando Pirates for i-state sayo sa February. Ezigamagebhula. Magebhula nithi. Awushaya mfethu. Light umagebhula una 6 games. 6 games, 4 wins. 0 draws, 2 loses. Mana ngathi bayiphambanisa bene Chiefs. Phela iChiefs yadlala 6 4 lose. Yaluza 4 2 wins. 2 wins. Bayaphambanisa ba draw. Lo munye aba draw boyi2. Lo munye wina 4. Lo munye loser 4. Lo munye loser 4. Okay, kodwa sikhola. Siqhubeka. Ama lose Pirates ayi2, ama wins ayi4. That's total 6. Yes. Then ama games eNedbank ayi2. Okay. Then lawo for away league Betway Premiership. Okonje iCAF ayikho.
Oh hayi siqhubeka ngaphasamisa. Yeah, umdlalo wokuqala nqa kwe-league phakathi kwe-Pirates namaZulu. AmaZulu aye home yababhaxabula i-Pirates ngo-2-0. Ngiyakhumbula. Yeah. Then kwabhala Kwaba ne-on goal. Yeah, uMafukwane. Yeah, i-on goal yaJohnson kwi-amaZulu. Showcase. Yabo ama-shots ayi-18, 6 on target. Yeah, that means i-conversion rate 33% ngoba ayi-2 amagoli abawashayo. Showcase. Yabo. Kulandele nge-2 game ye-Nedbank. I-TTM versus Nge-2 Pirate nge-7 sorry nge-7. Yeah, TTM ne-Pirate. Yeah. Pirates yawina 4 goals, TTM yaba na 1 goal. Yeah, i-TTM yayi-goal kwabhala uNgobe kwi-TTM, kwabhala uDijong kwi-Pirates ngicanga ukuthi kwakuyi-penalty. Yeah. Ngiyakhumbula futhi uNgobe kwaba yilokhu nje i-free kick le ayishaya. It was a well taken free kick. Yeah. Itshakumba Mativandila. Ngempela futhi. Yeah. Kwabhala uMbatha, kwabhala uTito, kwabhala uMbule first goal. Singakusho lokho ngoba Kodwa phela kubhethu yakakabi nayo kodwa kwaba igoli lakhe lokuqala. Yeah. Asidlule. Then shots on target ayo 27. Total shots ayo 27, then on target ayo 12. Conversion rate 33%. Showcase. Yeah. Ngiyakhumbula yathi winile iPirates iqeda kudlala neTshakumba Mativandile. Ya draw neCasric Stars. Amagama aphuma kwathiwa sokudla ngehlathi siyoze sifike kufinal. Wathiwa nje solishaya ihlathi nje. Ehlathini man. Ehlathini bo. Asikudla ngehlathi bona size sifike kufinal. Akwenzekanga lutho ke. Kwenzeka. Yeah. Kwaphela 120 minutes. Akekho kore goal. Between yona sisho lo mdlalo. Kodwa ama shot on target aye maningi kakhulu 27 for iPirates. Then on target aye 7. Ama shots ayo 27. Yeah. Target ayo 7. Yeah. Conversion rate. Conversion ngoba igola likho phela u0. 0. Mase sifaki phela fanele kube khona ama goal ukuze izoba plus something ngama conversion. Yeah. Okay. Yeah. I think kodwa mhlawumbe i negative 16 because sine extra time kodwa asikho lapho. Yeah. Yawina ke iCasric. Hayi ungabusayisho leyo. It's fine siqhubeke. Umdlalo la bekuyi-Nedbank leyo. Omhlandelayo nge-14 ngeValentine. Yeah. Yeah, ibhekene neMarumo ekhaya iPirates. Yakora 3 goals. Kwabhala uMbatha uTito Mfukeng. Ama shots aba ayi 23, on target ayi 9. Yeah, conversion rate 33%. Marumo ke bayishaya kanjalo ke away. Yeah. Then next game 18 February Pirates versus Sundowns. Uke wayisho leyo game ngeke? Hayi sidlule leyo masinyana. Kodwa ungasho nje ukuthi ubani wakora. Yeah. Utito yeah sidlule. Ubuye kuleya nga 27. Bayi2 phela bakora. Yeah. 28. Yeah, sidlule 28. Langa unganaba leya 28. 28. Derby. Yeah, iDerby. Yeah. Yes. Derby. Kwabhala apolice Angasheshi phela le right le. Kwabhala uTito. Apolice. uMagopa. Idlala neKaizer Chiefs. Idlala neKaizer Chiefs. Ashamba. Alisekho ke linye igoli elangena. Okay. Ama shots on target emangaka. Kwabanye aye u0 kwiPirates aye 5 on target. Yes. Total shots ke aye u13 for iPirates. Then 5 shots on target, then 3 goals. Yeah. Then that's a crazy conversion rate. Ish. Then I think it's 60%. Yeah, conversion rate in percentage of 60. Okay, then inyanga ngoFebruary Orlando Pirates inze kanjani? Inyanga ngoFebruary iduqu iyelisela amagoli ayi13. Yavulela u3. Hayi that's awu2 angena edlala neSundowns. Yeah, futhi bonke laba abawu5 korwa yedwa. Yeah, lele linye langena bedlala neTTM. Yeah. Then nakhona kwakuyi free kick. Ama clean sheets ayi3. Yabo. Ama clean sheet akungeni goal ke manje. Futhi phela ebo4 phela.
ngithi Ikorelo iSundowns ekorelo iTyakumba cha then ama games awu2 phela sekusela ama games awu4 sekusela u4 futhi ama clean sheets awu4 yakorela kawu2 ama clean sheets ayi4 ngoba sesibala angithi ngesikhathi idlala neKaizer yes kwaba u0 ake sithi asibanika sithi clean sheet nayo sifake nayo clean sheet clean sheet ayiconsider ngabe kwiKaizer another clean sheet ama clean sheets awu4 ba conceded 3 goals ngemidlalo emibili yes 3 goals overall performance for February Orlando Pirates 66% for February. So from 67 kuJanuary. Shuthi ithe ukwehla ngepercent yabo 66. Yazi that's how you drop as a big team. That's how you drop. Can't tell me ukuthi from 100 to 33%. 67 ilokhunja. That means team yakho phela ayikho balance, akuna balance la. Uyadlala eclassini. Uba ngisezike ingane umsindo. Izingane ezela ukudla futhi esikoleni. Then ngoFebruary angithi shilo ukuthi ngoJanuary kwaba iKaizer Chiefs number 1 yaperforma kahle. Kweze Orlando Pirates wagcina iMamelodi Sundowns ngo58%. Kaizer Chiefs 100%, Orlando Pirates 67. Mamelodi Sundowns 58. Okay. Njengoba manje kuFebruary. Umuntu oqalile iMamelodi Sundowns ngo72%. Kuze Orlando Pirates ngo66. Then bese kuze Kaizer Chiefs ngo33%. So bafethu ziperforma kanjalo ke lezi ngane bafethu niyazibonela ke nani ukuthi kwenzakala kanjani. Yabo? Niyazibonela. How? Hey, iKaizer ya wina nge21 yaphinde yawina nge7 yazi leli ihlathi ngathi ligudla ngo N3 uFreeway aligudli ngihlathi iOrlando Pirates asogudla ngehlathi sizifike final iKaizer iyihlathi isogudla ngenkunzi sizifike final Freeway ithi izogudla nje ngo N2 sizifike final hayi ziyakhala baphemu congratulations to Kaizer Stars bafethu labafana bayimisela abaperforme kabi bafethu siyayivala bafethu please stay tuned for March stats performance ama big 3 so bafethu bayaperforma thina siyabarate baperforma kanjani so bafethu sizobonana danke siyabonga.